Ukuhlala endlini kulesikhathi seLockdown nayo esilulwe ngamasonto amabili sekwenze abantu abaningi baqhamuka nemidlalo yokuchitha isizungu. Mbukeli, sikucelile ke ukuthi usibonise wena ukuthi usichitha kanjani isizungu ngesikhathi seLockdown. Let's go together. Njengoba izolo umongameli wethu wezwe laseNingizimu Afrika elule izinsuku wathi asiqhubeke nokuhlala ekhaya kuze kuphele inyanga kaApril. Nansi into engiyenzayo ekhaya ukuyigcina ngisekhaya futhi ngingaphumeli ngaphandle. 14, 15, 18, Ama push up we manje. Side push, just be sure.